makhelwane. Ngicabanga ukuthi phela mina ngijwayelele lapha ifu lakhe orange. Kanjani? Usuyayicupha makhelwane. Ungasangiboni kathi uthi. Awusakuboni. Njengoba ngibhekelela nje. Kanjani ubuya nathi Makhelwane? makhelwane? Usuqobile makhelwane. Ngani manje? Wasuba muhle kanjena. Ngiyabonga sisi ngiyabonga. Outfit. Ngempela hayi mangumfazi phela fanele ungakhebeki yabona. Njengoba naku ungasangiboni fanele ungangikheni. Uthi vele ilanga baphakathi umsuku yabona. Yes. Hayi ukuthi kunomuntu wesilisa. Ngoba phela nina nithanda ukusonkela amadoda. Lutho sisakho nokuthinjana hayibo. Ubani makhelo okubopha ekhanda? Imini. Hayi. Angiyazi mina lento. Kanjani manje? Mina nje sisi phela njengoba nje masonga kusanga makhosikazi akubonakala ukuthi uzobe mafufukana ukuthi umfazi wami ngempela. Kuyenzeka nje uma umfazi ugeze nje ugeze. Uyazi ukuthi umuntu unayo indawo yakhe emhlabeni. Ngoba njengoba wahlulwa isikole kodwa buka ukuthi ukude kanjani eNgeleni. Umuntu usuke nje edinga ukuthi umnike ithuba. Umnike ithuba. Buka. Yinhle lento ngathi wayifundela esikoleni. Angithandi ukuthi usuyifana esikoleni. Bengisathi mina bengisho ukuthi nami ngiyakwazi ngigeze. Mase ufana lento esikoleni ngenaphi? Angisho kabi makhelwane. Ngisho mina bengincoma. Hawu ucacelani manje makhi? Cha mina bengincoma ukuthi ngeke usasho ukuthi wena lo owake wahlulwa isikole sesika4. Uyiphinda umuhle ke kodwa. Ngizobuya ngizocheck. Kodwa ngeke hayi phela abantu phela nje ukhulu nawe impela. Akukho angengisapho. No that. Kazo. Metric ngubani la? Lungu phana namabhola lapha.